Rona baruti. Awubheke imali engiyiphethe. Tšhelete e ke e tshwereng. Thina abefundisi bobizo. Rona baruti ba bitso, baprofeta ba bitso. Abangazange baye esikoleni. Ba seke ba ye sekolong. E-Bible school. Ko Bible school. Bheka nje ngiphethe imali bayabonga. Sheba ke tshwere tšhelete ba leboha. Angayiphatha nje umfundisi. Moruti a ka e tshwara tšhelete. Kwakho le mali kuzobonga. Gore ba a tlo leboga. Bonga ngothi ubhoko. O lebogiwa ka 20 cents. 1000. Ke 1000 rand. Angithi kade ukhona. Kgalo le teng. Nini kodwa? December. December ngikhona. Eh wakhala. Walla. Ukhala ngemali. O lla ka tšhelete. Ngiyakhumbula uguqe nabo. Ke a hopola o khoname le bona. Wakhala ngemali. Ngakubona impela papa. Hey hey. Wakhala impela imali. Walla ka nnete. Imali. Ngayithola baba. Wayithola uyitholile O imali. kry-ile tšhelete. Kunemali kade ingaphumi. O na le tšhelete tse ne di sa tswe. Zivalekile. Di kwetswe. Zaphuma imali. Ditšhelete di a tswa. Ngakubona emgwaqeni ngangabo nonke ngithi namba nonke. Sonke Nonke nonke namba ngemoto ngahamba. Eh baphakamisa isandla ngihamba. Emva kwalokho iyaphuma imali. Tšhelete ya tswa. Engathi sikhuluma ngawe emotweni ngalelo suku lolo. Eh Yebo. kade ngizongibona. Kade le tlo mpona. Freeway. Yebo ku-freeway. Nani yaphi? Ne le ya kae? Oh oh esikoleni sakhe. Ocean Park, yebo. Ingakaphumi le mali. Tšhelete e sotswe. Nginetenza ukungibona Ntse ngiphakamisa. le mpona ke phamisa letsoho. Iyaphuma imali. Tšhelete ya tswa. Ake ngishaya ihlombe. Shapa matsoho. uNkulunkulu anibusise. Lena-ke yami-ke le. Ena ke yaka. Inhlangu Izipho thina. Ngiyaka. Ngiyabonga. Yami ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise kakhulu. Modimo le hlohonolofatsa haholo. Ngiyanithanda. Ke a le rata. NoNkulunkulu uyanithanda. Le Modimo wa le rata. La ithemba selingasekho. Mo tshepo e sa le yo. uNkulunkulu uzovula. Modimo o tlo bula. Ngeke akudale uNkulunkulu. Modimo a ka se o bope. Wena ungasho ukuthi wena. O se ka re o mongwe. Ngeke akufikise la. A ka se o fihlise mona. Ezokushiya. A ba o tlohela. Futhi Hape nobaba le ntate lapha khona mo a leng teng uhamba naye. o tsamaya le lona. Lapha khona ezweni likamoya Mo a leng teng lehodimong uhamba naye. o tsamaya le lona. Yebo buhlungu Ho bohloko kodwa tseba uNkulunkulu khona. Modimo o teng. Angithi uyangizwa ndodana? Wa nkutlwa ke re Nawe uyangizwa. wa nkutlwa uNkulunkulu khona. Modimo o teng. Ngakubheki kakhulu emqondweni. Se ka e beha haholo Angithi kelellong. uyabona ngithe nisakhala nje Itse le sa lla neza kumprofethi. la tla moprofeta. Ngiyavulela imali. Tjhelete ya buleha. uNkulunkulu khona. Modimo o teng. La ufuna ukuya khona uzokuya. Mo wa tlo ya teng o tlo Uzofika khona. o tlo fihla teng.